ungatholakala ngayibona amaphoyisa ngoba phela mina bengibhalisa istatement ngisho ukuthi ubani engimbonile kubantu bebengihlasela. Uyiphoyisa abafile labo bantu baphila. Sengisho ukuthi uyiphoyisa lo muntu ongaboshiwe oyizama ukukubulala. Cha, lona iphoyisa umuntu nje. Abantu engangike ngibabone lapha abantu nje. Abanye abadumile nalo msebenzi wokubulala abantu. Inkabi lezi ekuthiwa zinesandla esihle isezingeni. Njalo. Ngeze mfowethu. Abanye uNkulunkulu engangibabona sewabathatha. Kodwa hayi ngesandla sami. Abanye babehambela mhlawumbe behambe beyo hijack imoto bedutshula amabhunu otrack uzokuthiwa sebesele enkundleni lapho. Ngoba phela uma kuzokwenziwa lezi zinto kuphande kuyofuna iy'moto kuzoganga ngazo kuyosasela ngazo abantu. Kuqa abanye abantu kuyosasela abantu. Mfowethu akekho ofisa ukumusho ukuthi ubani omunye owakwazama ukubulala ngoba udaba lisemaphoyiseni. Cha, angifuni impela nje ukusho kanjalo. Hayi. Kodwa okunye engingakusho kunama-page lapha abhalwa njenga-page nje loku-Facebook okunezinto ey'bhalwa oscope izinto za-recent lezo engikhuluma ngazo. Khona indaba engithanda ukuyikhuluma ekhulunywa abanye babafowethu abathi njengamanje basabela impilo yabo ngenxa yokuthi mina ngabulala abafowabo sengifuna ukubulala bona. Ongelona iqiniso leyo. Kunabafowethu nje kunendaba edumile abafowethu abamawena laba bemboni yamatekisi ngikhulume ngabo ngoba vele leyo nto viral. Ngicela ukurelate nje ngestory sabo esiqondene nabo ngoba ngiyafisa ukuthi lapha ababhala khona lezi zinto abayibhalayo ngami noma la abakhuluma khona kuma media platforms nani ukuthi mthasimpe kebelande uzokhulunywa amaqiniso kuye kukhothiswa abantu. Ngoba into eyenzeka laba bafowethu sasisebenza nabo ku-association waseBuchanan emakhaya. Uma besebenza nabo ku-association wasemakhaya babe babili bengamawele kukhona osithathu umfowabo oboshiwe njengamanje wagwetshwa life ababili ukhona uyaphila. Abafowethu siyasebenza nabo kuhle akonakele lutho. Wakhona abanye abafowethu ababefaka iy'celo zokuthi bacela nabo ukuthi bejoyine enhlanganweni. Ushemen wayekhona leso sikhathi kwakuba uMbatha. Iy'celo zalaba bantu zinganakwa nje zishaya indiva. Kuthe kusuka ngelinye ilanga wafika ubaba uMbatha wazovusa isicelo somuntu omunye wayefuna ukuthi efakwe enhlanganweni. Weqa iy'celo zalaba bey'fake ngaphambili. Sathi uma ngabe sibona lolo hlelo kwikomiti lalikhona lilenze ukuthi lo muntu uyavunyelwa ukuthi uyafaka. Sabayeka nje baqede sesithi siyacela ngoba lo muntu ufike kamuva kodwa useyavunyelwa ukuthi akasebenze. Adedele iy'celo zalaba bantu bengaphambili ezayithinta abafowethu. Babe sebefaka kanjalo-ke emsebenzini. Ngabefaka emsebenzini kulaba bafowethu abamawele khona uyedwa wayenomsebenzi kulaba abamawele. Nalo oboshiwe. Bese laba bahamba nabo bayovuka umbhejazana ukuthi nabo bafuna kufaka umfowabo. Kodwa ngaleso sikhathi bakwenza sekuyimina osevotela ukuthi akabe uchairperson ukuthi bayalinda ukuthi kudlule leyo period ukuba uMbatha wabese emva kwalowo msindo wabesethi ucela ukuresign ahamba. Waresign uMbatha wakhethwa mina ukuthi angibambe temporarily kusazoba ukhetho lolahulumeni osemthethweni.
abe sesihlala-ke ukhetho kwangaphinde ngavotela ngaba u-chairperson. But before ube lapho kwaba nesixakaxaka esabe sesisuswa yilaba bafowethu. Amawele. Yebo, nomfowabo lo Osejele. Yeah. ese befuna ukufaka lo mfowabo lo ongenawo umsebenzi. Ngase ngibancenga ukuthi bafowethu indaba yomsindo singaba ndawonye simusa ukwenza izinto ngomsindo. Asihlale phansi silungise izinto uma nifuna ukufaka umfowenu enzani phela ngendlela. Hayi ukuthi kube nomsindo ngayo. Sahamba ngomsindo lo saze sabizwa inkosi sahamba sayohlala enkosini yakithi esangweni. Inkosi yafike yangincenga lapho. Yathi inkosi noma inkosi yayincenga ukuthi yangincenga. Yabe inkosi isiphakamisa ukuthi kumina njengosihlalo angihambe ngiyosolva lento ngoba laba abantu abathinteka kulento bonke bangesigodi sakhona enkosini yethu yasobuka. So laba bantu bonke nje babengabala ngokwayo banalo ilungelo lokuthi bebe operate. Yethi uhulumeni wayese bese kuvalile ukuthi akufakwa abantu kube khona abantu abafakwayo kuma association. But khona imithetho yangaphakathi ko association abasuke beyishayele wona. Angilinganisa njengokuthi for the country's authorities whether you suppose ba Hayi angiphozeni. Khona imithetho association abasuke beyishayele wona ukuthi bona enhlanganweni Mthasimbe uma ngabe udriver seneminyaka emingaka bampromote ukuthi bemvumele ukuthi abe yilunga. Uhulumeni akahambisani nalo kodwa ama association amanye akwenza lokho noma uhulumeni engafuni lo. So ke kube imithetho eminye yangaphakathi kuma association ayenza ngayo ukuthi wona afuna ukuthi ama association eranwe kanjani on daily basis yabo. Yeah. Daily basis run if I can say like imali menza lo. So labafowethu ke ngabe yathi sabe sesisuka enkosini yathi hambani uyokhuluma lento kodwa engabikho umuntu oxoshwayo. Yathona ngabikho umuntu ozoxoxa. Phela sahamba sabuyela sawa nomhlangano sihamba nezwi lenkosi. Inkosi ke iyahlonishwa thina emakhaya la sikhulele khona. Sahamba safike sazama ukulungisa lento lesimo somsindo sasisuka. Sabuyela sasebenza ndawonye. Basiqhubeka sisebenza ndawonye uthe kusuka lapho labafowethu kwanomunye ubaba wakwaNtsele. Wayengekho ku association wethu kodwa naye wayenetekisi nje esebenza ku association esinikene nabo. Lo baba lo ngathi laba fowethu babe nezitafu abafaka amawele benezitafu ezithatha ingane zesikole ezisuka emakhaya ziyempangeni. Futhi bahambisa ingane ezifunda edolobheni nje empangeni ezisuka emakhaya. Kwase kuba nesikhalo kubazali ngendlela esezwa ngayo ukuthi abazali sebeyacomplain ukuthi ingane sebeyibuyisa late emakhaya. Naye lo baba wayenezingane lapho. Wase seyikhipha ingane zakhe kubona. Ngisizathu sokuthi basuthi basebenganetsekile ngeservice yabo. Yeah. Mayikhipha ke ingane zakhe lo baba seyihambisa ngetekisi yakhe. Nabanye abazali base befuna ukunamathela uyena ukuthi hey ngathi ingane zethu ayiphathekile kahle sicela bakhona abayikhiphayo na ezimbalwa kubona. Base ke futhi base bengakuthandi lokho. Base befoma indaba yokuthi akuyosocongwa lo baba uNtsele. Mfowethu ngicathi ukuphazamisa kunewele la mangezwe kuthiwa ayishutha ngazi noma manje ngibhizi bangiphazamisa nangefoni nje ukuthi ngiyaphoza bazama ukuthi bathi kunewele. Wena kubucele ukuthi uzochaza iside lakho le story. Clean governance we are indebted to you ukuthi noma nalo silinikela lithuba lodwa noma awunankinga lingangena noma lingene mosuqedile. Alungene la. Lubani wele abantu bakithi nina enithi kunewele. Lubani? Usakhile biyela. Usakhile. Manje la ngibona imboni yamatekisi usakhile biyela ngimboni.
khona nje umuntu othi imboni yamatekisi nomxu iwele lelo wenelisi akabhala phela lo muntu ukuthi uthi ubani Sakhile Biyela. Sakhile Biyela cisho uye mhlambe lo mboni yamatekisi Ayangazi. Sawubona babu wena uSakhile Biyela Mina wembomvu. okay Hayi uyena mfowethu. okay qhubeka mfowethu Biyela uzolinda ke Biyela wena uqeda kufika manje usho la uthi khona uphikisa istatement esishiwo umfowenu la uvika Biyela kodwa besingezeli kuzokwenza inkulumo mpikiswano njoba nithi unamanga nisho kuloko asekushilo Estorini nje asibekile mbomvu. yeah Ngifuna ungena la ongena khona iphathi yethu thina mawele. yeah Ngakhuluma Mbongo akukhulume mina ngiqede. okay ngicela simnike ithuba aqede wewele aqede umfowethu mase ungasho yokuthi akaqede. yeah Akaqede kulungile. Akaqede. qhubeka mfowethu Biyela Right ke. Ngichazile ukuthi emva kuba ubaba uNtsele lokhuzile ekhipha ingane zakhe yeah esehambisela kwabe Yeah. nesiplano ukuthi abafowethu laba babe sebeplana ukuyosoconga ubaba uNtsele. amawele Yebo nomfowabo loboshiwe esithathu. right Ubaba uNtsele wabulawa emini wasekuseni nje ngobo 7 right ukuchaza ukuthi umuntu uma umazwa ungakwazi ukumbona yeah ukuthi usibani bani lo uma umazi hayi ukuthi kwaba umnyama noma thabo wakusebusuku kwakusemini yeah kwenzeka lesi sigameko thina sasisedolobheni eMpangeni yeah siyafonelwa ukuthiwa naku inkabi lapha idubula ubaba la uNtsele erent incekene ngepolice station kanti yeah okusho ukuthi bakusuka lesi sidumo ke kudutshulwa lo baba uNtsele amaphoyisa retaliate ebese nawe ephuma ezama ukuzobheka apha lesimo yeah esuka bedlula uNtsele besuka laba bengene kule moto ezibhantanga abantu bavele befike ngayo bezohlasela right abanye bengene ngemuva abanye bengene ngaphambili ihamba imoto ihamba ngogravel umgwaqo P700 ubheke eMpangeni sifonelwe nathi ngaso leso sikhathi kuthiwa nabo abantu bayabaleka babheka ngedirection yaseNtambanana khunda ukuthi seHittonville wathebheka eNtambanana yeah sisuke thina eMpangeni sizama ukuzo intercepta laba bantu okuthiwa bazinka esebelula umuntu yabo ngoba bamshaya washona ubaba uNtsele lo sona umuntu kwadubuleka nabanye abantu kodwa nje kwashona yena ngoba bemdubula nge-AK yeah yeah sisuke nathi ke ngamajubane ngespeed sizama ukuyo intercepta lesi simo yeah hamba masifike eHittonville sifike sime nathi senze setup yethu ukuthi uma beqhamuka labantu sobavimba kanje noma uma belwa sizokwenza kanje yeah sime lapho sibona isikhathi ukuthi laba bantu kufanele ngabe badlule la manje sithi safona sithola amakholo kuthiwa hayi labantu sebewiswe imoto ngayindleleni bajaha amaphoyisa sihamba ibangana elincane siqhamukele kubo nangempela sibafice abantu inkabi saphazela emgwaqeni nezibhamu ebese kuthi umfowabo wabo laba bafowethu abamawele lo boshiwe oyena wayedrayiva imoto yenkabi ekhona ukuphuma yena emotweni but kusale ama-belongings akhe kusale isikhwama sakhe yonke into nelicense yakhe yonke into yakhe ephume ebaleke engene ehlathini kunesiqiwi ingene esiqiwini ke ebaleke eze uqhamukela eplazini yena ngolwazi ke ngoba amaphoyisa afika amaphoyisa nawe ezinje
athi kumbheka ukubonakala ama-traces egazi lawa ekade ebaleka khona. Yeah. Abangamthola kodwa nge-information ekhona ebhalisiwe emaphoyiseni wahamba waze waqhamukela eplazini ethile kwakunomfana wenkomo wafika wafonela wathatha ifoni yakhe lo mfana wenkomo wafona ngayo wafonela usakhile wezwa umlando wambalekisa ngefortune usakhile lo esinaye la esikhuluma ngayo. Okay, right. Okay. Kodwa ke ulwazi lo salithola emaphoyiseni. Okay. Kanga ukuthi kahle usakhile wayena lo kufuna ngabe uboshiwe ngomthetho. Eboshelwa ukuthi waba i-accomplice to imurder. Yes, imurder kaBabuntsele. Ababuntsele ngoba phela naye walekelela abantu ababezobulala Ukuthi babaleke. ukhona lokho kusemaphoyiseni angithanga ngishilo ngathi singakhulumi kakhulu ngezinto ezisemaphoyiseni. Right, qhubeka. But ke lapho kwabe sekufika intatheli khuluma ngento ekhona mina uma wase nibheka ihistory eDaily Sun ngoba thina sasisigamekweni mina ngafike ngakhuluma even lapho kuleso sigameko njengosihlalo wa-association wangaleso sikhathi. Lesi sigameko sesenzekela lo baba olimele akayena ingxenye ye-association kodwa ngokubona kwabantu lezi inkabi zibona ke lezi moto bishayela ubani lo muntu ogcina ebulele la. Okay. Right. Then abafowethu ke emva kwaleso sigameko sabe sesibacela ukuthi hayi ngoba seninothuthuva enilenzayo manje ngoba mina futhi I believe ukuthi la ngaleso sikhathi ukubulawa kwaBabuntsele nje kwangekhona ukuthi ingoba wakuyena priority number 1 ubona priority number 1 wakuyini ngoba mina babengilwisa bengilwisela indaba yokuthi bafuna ukuthi kufake umfowabo emsebenzini wayengenawo umsebenzi. Right. Okay. Umfowethu usakhile wafika lapha ehudula 303 ehudula phansi isibhamu wazongikoma nge-303 kababuwa ngikhuluma mina kwakukhona abantu ziningi igameko engingayibala kodwa ngikhuluma mina ngento eyenziwayo ababenza direct kimi kungabafowethu ibhamu njalo nathi sinazo siphethe ibhamu sinama-security esasingenza noma yini ukuba sasiqonde ukulwa nabo kodwa nalapho ngangisuse umoya nje ngibakhulu ngithi bafowethu asikwazi anikwazi ukwenza le nto eniyenzayo. Umfowethu nje lo owalimala okukhulunywa ngayo uyena umfowethu okwakuthi uma ngabe isimo sishuba kuba uyena okwazi ukuthi akhuze. Yeah. Abantu ababenochuku uye usakhile lo nalo umfowethu oboshiwe. Yeah. Fokabuyela. Yeah. Ngicela ukuqhubeka. Yeah. Ngicela ukuqhubeka ukuthi emva kwalokho iy'nkabi zabe sezisho yonke into seyicula zasho ukuthi cha behamba nobani uplothwe kanjani ukubulala ukuze zize kugwetshwe naye-ke umfowethu lo wathola o-life ababili. Ugwetshwe icala likaBabuntsele. Yebo. Okay. Abafowethu-ke babe sebeba ney'nkulumo-ke zokuthi mina imina engithenga amaphoyisa ukuthi kuboshisa umfowabo engenzeli lutho ngaxakeka nje ukuthi bakuthathaphi lokho abakushoyo ngoba umfowabo wahamba phela wabulala umuntu emini ilanga libalele kubona wonke umuntu waboshwa. Uma ngabe boshwa mina ngingenaphi lapho kanti uzohamba kuhambe-ke kulimala umfowabo emva kwesikhathi sebahamba la emakhaya mase kulimela umfowabo abafowethu labo yenisakhile lo wahamba waye emaphoyiseni wahlala nezikhulu zamaphoyisa wafika lapha wacela i-assistance ukuthi ucela ukuthi kuboshwe mina ngoba ngabulala umfowabo wachaza-ke lento wayichaza emaphoyiseni. Amaphoyisa avuma ukuthi azomngisiza ukuthi ngiboshwe
uma ngabe sekufanele ngiboshwe sekukhandiwe warrant of arrest ukuthi ngiboshwe abasho ukuthi lapho abashushisi bayabuza ukuthi ukuze ngiboshwe mina imotive kwakuyini ukuthi ngibulala umfowabo usethi usakhile emaphoyiseni cha kunendawo abayinikwa inkosi inkosi yesizwe sakithi kwabuye leyo ndawo babefuna ukwenza development ethile emva kwalokho ngikhuluma ngento eviral njalo abayibhala ngisho emaphepheni njalo ngikhuluma ngento indawo inkosi yayinikeze bona befuna ukwenza i-development ethile kulowo ndawo emva kwalokho inkosi yayisiphinda le ndawo isiyithatha isiyinika mina bayisiyinika mina indawo kufanele besayine bona ngoba phela indawo iba ngaphansi kweNgonyama Trust besayine bona into ethi indawo sekufanele manje ibuyiselwe enkosini ukuze indawo ibuyele kimi uma benqaba ukusayina kulo ndawo kule ndawo leyo mina ke ngabe sengenza uhlelo lokuthi ngibahlasele ngibabulala asho njalo yeah base bethi abashushisi hayi ke ngoba ngisho njalo nina ama-investigating office hambani ke nina abaphenyi ama-IO niyo-verify ukuthi lento ayibhalela lo niyiqiniso iqiniso lizovela ngokuthi akiwe enkosini ngoba phela inkosi yona umnyazi wendawo iyoconfessa lesi statement owayesesishilo ngezwa ngifonelwa nama ngalelo langa qala ngifonela abantu bethi hayibo kade kufika amaphoyisa la abuza ukuthi iphi inkosi yami bawanikeza i-direction kodwa into ayibathusa amaphoyisa ayemaningi abanye kakhuluma ngisho isiZulu baxake ukuthi kwenze njani ngalelo langa ntambama ngabe sengifonela kwabafowabo benkosi sihambile amaphoyisa inkosi umne wethu umne wethu kwinkosi babe sengifonela ke nabo abane wethu abanye abafowabo benkosi besho ukuthi hayi siya ngoba sikuthinta nje kade sihlaselwa amaphoyisa akhuluma udaba oluthi wena wabulaliwele ngoba ubabangisa indawo abafuthi abawona babenikwe inkosi lapho ke inkosi ke eyathola ukuthukwa khona kwayona inkosi ithukwa yibona abafethu lapho ngenxa ukuthi inkosi yakhuluma iqiniso ukuthi inkosi yafike mangizwa ngangingekho kuthiwa inkosi yafike yathi emaphoyiseni lo muntu enikhuluma ngaye akaze efune ngishiya ibala noma lokukhanda i-tuck lapho yachaza inkosi ukuthi kwafika ama-investors efuna ukuzokwakha imall akhomba lama-investors akhomba same ndawo nendawo inkosi eyinikwe abafowethu lapho mina ngingenaphi lapho buza inkosi ngoba kwafika ama-investors ezemkhandlwini ama-investors eza nabantu laba ababeza eza nabo engeyona ingxenye yabo mina ngingathinteki indawo yabuza inkosi ukuthi why bese kuthiwa yimina ngoba mina ngangingahlangani nokwakhiwa kwemall leyo nalabo abantu abafike nama-investors yeah so inkosi yaphi yathi amangasihlaza lawo yeah akhulunyiwe laba inkosi yaze yathi into mina engiyaziyo kusho inkosi yathi inkosi into engiyaziyo tshela amaphoyisa laba bebanga izinto zomgwaqo befika ngisho la esangweni ngifike ngibalamule mina amagama lawo inkosi besho into zomgwaqo ushamatekisi right mfokabiyela yena la umaphoyisa ke la okwafanele ngase ngikhandela uyitulo ukuthi ufuna ngiyoboshwa bese phoxeka kanjalo ngoba kuthiwa ispeed ayifike ngaso ahamba esekhathazekile ebuyele emuva engasahambi ngendlela ayize ngayo ngoba kwase kungasekho manje ukuthi lento izoshintsha kanjani lento yayisibhaliwe yaboshwa uma ngabe inkosi siyiphikisa ithi akuyi ngoba inkosi njengomnikazi wendawo noma kuyiyona nto ngoba
njengoba inkosi kuyiyona ebheke indawo engonyamathasi ngobukhosi, iyona okufanele ikhulume ukuthi kwenzakaleni ngalento. Engayithatha nje ukuthi inkosi iyona eyayiphethe i-main evidence. Yeah. Engangilinka kulama statement ayesebhalwe la. Yeah. Emva kwalokho-ke kwabe sekuhlakazeka kanjalo-ke ngangaboshwa kanjalo. Lento ngayithola-ke emva kwesigameko esiyenzekile ukuthi awusekwenzeke kanje. Then kwase kuba nomsindo omkhulu lokhu ubhizi oqhubekayo ukuthi hayi ngoba kubhalwa kuthiwa mina ngithenga amaphoyisa ama-local police stations awangibophi, nawe province awangibophi ngakhokhela, nawe national-ke amaphoyisa nawo sengiyawakhokhela futhi. Kuyabhalwa kungcoliswa bonke abantu bangcoliswa ngoba abantu bakhuluma iqiniso. Ngizwa kahle. Ngizwe-ke ukuthi mina angina beef nalabafowethu, akubona futhi abashisa iy'moto zami, esasikuphambanela nje yikho lokhu kuphela ukuthi kwenzeka isigameko. Ngibakhuza ngithi uma kuthi bafuna ukusebenza abayithulele phansi bey'sebenzele, sisebenze la emakhaya. Uma ngabe sebeqala impi ngabathuthisa ngathi bafowethu ngoba mina anifuni impi, anifuni ukusebenza, anifuni impi, ayiqhelani-ke bafowethu eduze kwethu. Bayathutha kanjalo ukuhamba kwami. Kodwa hayi ngoba ngixabene nabo, nginayo ingabanga. Hayi sizwa kahle mfokabiyela. Uningi abaqhubeka bekubhale ukuthi unabantu ababoshwa kulawo macala. Ubhala bona abangani babo labo Sigodo. Kunabantu ababoshwa kulawo macala, abacula, angazi bacula bathini, kubhalwa zonke izinto. Abakhathali ukubhala ngoba banenkinga yokuthi why mina ngingaboshiwe. Ekubeni mina ngabophisa umfowabo. Asho njalo ngoba ngambophisa umfowabo. Umfowabo angimbophisanga. Kuphela ngahamba mina ngawo assista kwisimo. Ngingazi futhi ukuthi uyena involved. Nami ngathi wase ngikho. Ukuthi kanti kunomuntu wakithi la kulesigameko. Iwele leli elalimala awunalwazi bebengasahlali ngasemakhaya. Awuzwanga ngisho ukuthi lalimala kanjani. Bese bekade bahamba la emakhaya. Hayi ngizwa mfethu ungadinwa, ngicela ukuthi ngoba kulezi statement zizonke mangilalele nabantu belalele emakhaya angeke ngize ngikukhulumele, ngeke ngize ngikumele, kodwa it is clear okwamanje iposition yakho ewele ikuphi okuphikisayo onokwaziyo based enkulumweni ekhulunywe umfowethu ubhuti uVika. Kukhona okungelona iqiniso, umfowenu osejele uboshelwe indaba kaBaba uNtsele, uyena oyeshayela imoto, wena wamlanda, ikuphi akukhulumile okwamanga endabeni kamfowenu, noma ukhona othi kwamanga entweni ayixoxile yonke wena okwazi ngenye indlela ungangena wele. Phila. Siyaphila mfowethu, njani nini? Ngiyaphila. Yeah. Kubuhlungu kwake ngeli ilanga iqiniso lohlala obala. Lensizwe kade ikhuluma la ngokuzalana ke ithi baba kimi, njengoba ithi inkosi nje umne wabo, mina ke inkosi ithi baba kimi, naye uthi baba kimi ngokuzalana. Ale point lokuqala afana Yeah. Awuzwakali biyela network yakuphazamisa. usekhona Mbumbi. Angezwa. Usekhona. Ngikhona mfowethu, wena usekhona. Ngikhona. Ngiyaxolisa la emba kimi sengimele sengizwakala kahle. Yeah. Yeah, umkahle la umkona. Hawu, khuleka ngiphephile. Ngimkahle ngiphephile, khuleka. Yeah, phela nidlala imidlalo emibili. Singakhuluma. Yeah, khuluma mfowethu. Embo angiqa ebafana basemgazini.
thina ngokumatekisi ngasekhaya uKhanana Yeah. ebesebe khona ngamatekisi naseThekwini na ila nasekhona so lenze ikhuluma la thina fike benza uma sifike bayijwayisa vele sikhona unos Hey, yamphazamisa babekhona Yeah. ngoba khulu ngiyezwakala Ya uyazwakala manje kodwa uyaphazamiseka kakhulu. baba ake ngimuve ngifuna indawo ngoba semgwaqeni la ngimkhona kodwa ngisendaweni eright Uyazwakala ke manje. ekahle Uyazwakala ke. semgwaqeni ngicela ukuma kahle sengiyezwakala ke manje Uzwakala kahle ke manje. okay uzwakala kahle yambombo ngithi mina akeqale la usifice thina emsebenzini eBukhana sisebenza ngasekhaya Yeah. uhlalo lwethu obekhona ngaleso sikhathi leso kwakubaba uMbatha Yeah. ubaba uMbatha waphuma kwazongena ubaba uMbatha wasenda ngokulambisa edutshulwa njalo uyena lo ade ekhuluma la Okay. wasinda wazoba ubaba uCulu lapha ngasemondini wabo sihlalo ngokuthi yena ufuna ukuba uhlale ngenkani baba uCulu nawe enenkani sikhona thina sisebenza wamdubula wafa washona sikhona kuyaziwa nje lokho endaweni Yeah, kuyaziwa imake lokho endaweni ngizokuphazamisa ke Sakhile. Umfowenu umlinke ngokuthi kwatholakala into zakhe emotweni. ngiza nenkulumo mbombo Yeah. mbombo ngicela ungeke nawe ubumyekile wakhuluma waqeda ngizama ukuthi Ngifuna usho ukuthi ujeyina kahle nabo ubufakazi yeah. Ngifuna ubufakazi balento ukuthi Okay, kuyena okay. ubulalayo. Yeah. mbombo okay ayingene la khona esengena yena ukuze ezobe uhlalo yena Yeah. thina besikhona erenkini efika yena so nginomsebenzi mina newe la mfuthi linomsebenzi umfowethu osilamayo enomsebenzi esakabiyela ngiyamangala umethe umsebenzi wawunomuntu eyi1 right wangena sasebenza uma engena esebenza wahlala nafana wasemgazini ngicela ukuthi umzwile ekhotha ngendaba yafana wasemgazini ukuthi baxathaniswa bahlona kanjalo afana wasemgazini boba u5 babulawe uyena ubufakazi sinabo kuyaziwa afana wasemgazini ibona bamenza umuntu ebebemzamela imoto bemgcobela imoto waba nekhumbi isikwele sibomvu umfana uthi uphiwa ibona abamkhandayo ukuze abe yiona namhlanje kodwa ubabulale bonke boba u5 bashona manje ke ipoint yami sesijamba basemgazini seza umfowethu ke iwele lami ucabana kwethu naye uvika ingoba befuna ukudla imali ngenkani erank thina sikhona singafuni efuna ukuphatha ngenkani ebize ngoshaman ngenkani sikhona sibadala erankini lonke ngoba ekhuluma ngenkosi sahamba thina sawu report enkosini inkosi ithi baba ke sawu report enkosini uthi nakho sisuke lenkosi yakuthuma yakhipha umkhandlu kwabiza noSanthako i-region kuthiwa akulungise lento ngoba uyasihlukumeza lo muntu uma isimoto zethu mase hayi akusiyena inhlangano ayimise 3 months 4 months imoto ekhokhayo ayimise yena njengoba ethi nje thina samphathe isibhamu ngiphethe i303 ukhuluma manga wayekade khomba umfowethu lo sejele ngesibhamu emajikeni hamba noMankomana uyabazi yena wazokhomba umfowethu kunama passenger wajema imoto ikhumbi umfowethu edrive ikhumbi ngisuke ehlathini ngiphethe isibhamu senyoni ngakhuphuka ngihamba ngenyanga imoto ngayiphethe ngase rank ngoba apha senyoni ngihamba nafa ekhaya kwenze njani lokhopho ebhamu kwateni yethu ngoba imoto ethe vola us imoto afa senzba pagishe no lapha njoba msenyoni
erenke kubo ngaba sake ukukhuluma usuphazamisekile empokobiyela la dum khona bas usuyaphazamiseka empathu lo okay angikhele yeah njama nje okay yabo njoba uthi sonjani bomvu umfowethu lo osilamayo yeah okwesithathu umbomvu ke umfowethu lo osilamayo osejele empangeni engakaboshwa yena uvika uhamba nonkule womkhize bazomjema edrobheni befuna umdubula uvike ePortshepam emeduze kwemoto wafika mina athi mfowethu asihambise epolice station masifike epolice station empangeni amaphoyisa ukwakuthanga basixoxa asambe sayisaphezela linye iphoyisa ethi unyawo sayisofika ekhaya uvika njalo ehamba nonkuleke ekhoma umfowethu ngesibhamu efuna ukumdubula sahamba sovula icala uxabana kwethu novika ayikho into esibangayo umona ana ngoba besineyimoto eziningi thina ngakithi ziyaziwa besineqhude la phezulu umona anawo lo mfana sabalesa ngene police station ngathi mfowethu asiye police station waphuma uthanga umphathi station wasixosha wathi hayi akusikhona erenke la kwazaphuma amaphoyisa sipheze sazofika ekhaya sathula number 4 epointini likaNtsele leli akhuluma ngalo umfowethu umngane wakho kwaMhlongo uvika uzalwa uMamhlongo umfowethu bezwana nalomfana lo okhanda izindlu uthenge imoto wafika endlini yami esikawini sasingekho thina saseThekwini ebuhleni kwakunenkonzo khona sasingekho lo mfana ufika endlini umfowethu ugibela emotweni washiya impahla zakhe emotweni kanti imoto iyo attack umfana wakaNtsele umfowethu wisini amaphoyisa afika nezinja wafika yonke into akazatholanga kwathwala into zakhe makuthola into zakhe mbomvu makuthola into zakhe mbomvu kanti umfana uthengwe nguwenza lo vika lo omngani nomfowethu umfowethu ke engayi emaphoyiseni yimi lo engathi nangibuye eThekwini njengoba kuthiwa ngamhlabeza mina ngamlanda imina lo engangizama ukumfonela ngoba ngathola icall emakhaya ethi kunesigameko sesenzakalile unobani vele umfana wakulo moto umfana wendawo kodwa wasethuthile sehlala olundi sazi ukuthi thina wakha izindlu sasingekho thina kodwa umfowethu ngazama umfonela ngamtholi kodwa ngaze ngamthola ngakusasa uma efika kimi ngafotela umphathi station uSikhakhane wathi biyela la kuboshwa abantu kanje bekushaya umuntu kanje umuntu esimaziyo vele uNtsele akazi sicabana ukuthi sithiwa sesingabuyelana kodwa istaff zeingane zakhe begibela kithi thina zonke izingane begibela emotini zethu uvika wasuka wakhanda uNtsele ukuthi nabazala abakhipha ingane zabo emotweni zethu samtshela futhi uNtsele lento asithandi ithi eqale kanje bakhande yabe imoto futhi sayithule sengasho lutho uvika wabona ukuthi asilwi wazama enye iplan yokuthi abuthenge lo mfana umfowethu ashiye impahla emotweni kanti imoto iyoganga uma eganga imoto uthwala impahla kamfowethu imina lo engamqhuba umfowethu ngamfuna ngamthola ngamqhuba ngamusa emaphoyiseni ngathi kuthiwa kunempahla zakho la hambe emaphoyiseni ngizochaza ukuthi zitholakala kanjani la thina ayekho umuntu ongasazi ukuthi ngakithi ngabantu abanjani ngisho ngabuza nombani ngakithi naye futhi uyakwazi lokho asibona abantu bempi thina ngisho ngabuza nombani so umfowethu wangena ke ejele uma engena ejele kanti uvika usethenga umseshi uBrian Mnguni ukuthi angabe samdedela wamnika 150,000 wagwetha umfowethu enkantolo kuthiwa aphi amazibithi lezo khwama lezo ekuthiwa ikabiyela azikho kuthiwa phela ziphi amazibithi ziphi impahla zakhe lokho amabhalostic nani okwenzwa akukho kumention umfowethu kodwa ngoba kwa uvika wafaka imali enika zomama kwaNtsele ngoba kuthiwa umfowethu uNtsele ubulawe umfowethu wakhipha imali futhi mama kwaNtsele wanika uvika uma enika uvika wakhokhela umnguni nabashushisi lo mfana othwala kwisini omhlobo sakhe owavuma icala bamkhipha bathi wena thana ubuthunywe yilo bamkhipha owavuma icala umfowethu inkantolo mayifuna amazibithi akhe ukuthi phela nango ziphi lezo zinto zakhe kuthiwa zithwala emotweni la e13 ayisekho hawu kanti pho ziphi into ethinta lo muntu akukho kodwa ngokuthi wakhokhiwe umfowethu wagwetshwa ulife sesiyazi yonke into nofazi nabuthi wakhishwa malini yafaka kubani
umnguni afika kanjani umali siyakwazi konke lokho asinandaba ke angene epointini lewele lami before ngene epointini lewele lami ngakithi le ndawo akhuluma ngayo sinendawo thina laphana Mbomvu namanje nginama document ngakusendela for i-shopping center nama garage ikhona ngiyayikhokhela njalo ngonyaka kwengama transport namanje khona wasayina umkhandlu wenkosi wasayina nenkosi negxiviso sasenkantolo konke kukhona ngisho incwadi ama investor nginayo mawukudinga ngakusendela Mbomvu ukubone nginakho yezwa so uvika yonke lento ibimhlukumeza ayikho ngakwazi yonke ibimhlukumeza beyifuna yonke into ezoxabanisa beyifuna azayithola ungena kaMfowethu iwele lami ulubula leshowe labona umfowabo uSicebi wabulawe enayo ngokuthi bebethunywa kuyuvika uyena wabona iwele lami emall ayejele ngabona ababulala umfowethu ngabona owayedrivele inkabi ngakhuluma nabo basha yonke into lento ngiyibone ngiyazi mina before kuphela iviki bese ngiya nje enkantolo vele sengazi yonke information zengina before umfowethu ngimngcwabe ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika so inkabi bemfana kuthiwa unkunzalo wasemnambithi nowakamia nomqemba kamdlalo sabaseshowe uTK Dlamini uvike wafaka imali ekhadini kaTK Dlamini asekhasini 25,000 wabulala umfowethu wathi umqembe usonikeza inkaba into estatement esesibhalwa uTK emaphoyiseni njengamanje uTK lokwangena imali ifaka uvika wayo ekhasini wakhishwa imali ikafaka uTK ekhadini lakhe umTK wanezo umqembe wamdlalo selo owayedriver imoto eyayinenkabi kuzobulala umfowethu wabula uvika angeke sikufihle lokho usevele Mbomvu yasiyamazi yayikhulumela uyasukelwa kuthiwa uyingilosi uyahlonipha vele uma ungamazi Hey silalela uvika asikaze sikusabe uyakwazi inkinga yakho bufuna sikuhloniphe ngenkani singakwenzi nje emhlanganweni uma ubhede bese kuthiwa ujabhede bufuna ukuhlonishwa ngenkani singakuhlonipha iwele lami ulubulele istatement saTK kwafaka imali sikhona nami futhi nginaso wayedravele inkabi umqembe wamdlalose konke nginakho ngisho imoto eliya kamdlalose imoto yamdlalose eyayidrive umqembe iPaul laboshwayo konke sinakho konke lokho manje angifuni uyibeke kahle ujasukela uzama ukuchaza it's fine zibeke kahle ube muhle kwamanje kodwa ekugcineni umfowethu womthole emlindile ekulindile wambulala umfowethu ugwetshiwe namhlanje wakhokha imali lokho siyakwazi asinendaba noma ungayibeka kahle noma ungathini angaze ngikusabe uyosibulala ngokuthi uthumela amaphara namanje futhi ngiyakutshela uyakwazi lokho asikaze sikusabe even namanje asikaze sikusabe so Mbomvu ilokho engifuna ukusho usengakhuluma akhohlisa abantu ayibeke kahle bonke ubufakazi sinabo istatement zabantu abafaka kubo imali nginayo ikhophi yakhona umqembe wamdla uswayidrive imoto konke sinakho isibhamu lesi sabulaliwe lami amakhansela afeshowe onke abula uvika leso sibhamiso leso kuyaziwa amaphoyisa aseshowa amaningi awo bakhokhela imali nje enkantolo kuphi bakhokhela imali nje empangeni abantu babulala ngokusemthethweni inkantolo imkhipha ngaphandle ubaba umlawu beyohlala eBuchanan sinaye isolo sethu ukuthi bisama baba umlawu ubaba umlawu uvika wabulala ingane yakhe ayikhipha ulimi namanje lonke nazitholakala kodwa ngaze aboshwa ngaze enzele lutho into eyaziwayo Mbomvu enze research obuka ngovika into engitshela yona uyayithola so aphathiwe lami Mbomvu liyomthola uyofa naye liyomlinda wonke sinakho ufazi sinabo man to man yazi asimsabi wena wenkosi ndabeni sibonge komenziwa I think
phaya kunomuntu othuka uYans bakwethu uYans uyilunga leClean Governance akushoyo kuyingxenye yeClean Governance ukuthi imbono ekhulunywa ihambeli zethu akuyona eyethu eyazo so inhlamba asiyifuni kwaClean Governance ngingazi ukuthi kukhona obusafuna ukusho mfowethu Vika noma Stetela ukhansela Sambomvu ungakamdedela ukhansela mina ngicela ukuxolisa la kumfowethu ngoba mina ngikho empini naye noma umndeni wakhe angimisele nje ngalokho ngafisa ukuthi ngelinye ilanga basimpe noma kukhona abantu abadala ke beze naye silungisane kahle nokuxoxa ukuze kwazi ukubuya lapha ekhaya egadi ikhaya lababuwa ngoba mina angikho empini naye wami oqala okwesibili Mbomvu lana sithena ukukhulunywa ngezinto esinokufakazi ngazo ngoba lapha mase ngidlule yena baningi abantu ababesongelana nabo abababulele nabo kodwa ngenxa yokuthi ubufakazi anginabo ingakho ngingakhulumanga abantu abafile lapha nabo babheke mhlawumbe badlule esihlanini abantu abayisithupha khona lawo abahlasela khona imoto bona laba nenkabi badubula uret manager badubula ama-passenger badubula no-driver badubuleka nabantu emotweni imoto yokugcina ngoba bethi umanager uba imoto zabo uyilayishisa kabi renki laba mfowethu akhuluma ngabo basemgazini uthi mina ngibabulele uyazi abantu babulewa amaphoyisa uthi mina engithumela amaphoyisa ukuthi ahambe udubula abantu ukuthi naye ngoba ekhuluma ngosicebu wakithi owadutshulwa amaphoyisa futhi wayethunywe uyena mfowethu lo ukuthi akuyohlasela usicebu ebulawa amaphoyisa ngoba nathi bakhona abantu abafile kithi ababulawa amaphoyisa ngoba akunabo ufakazi balokho angikwazi ukuthi ngithi mina uyena nakho kade ngisho ukuthi kwashiswa imoto ngakithi lapha namabhasi kodwa angaze ngisho ukuthi uyena ngoba anginabo ubufakazi bokuthi ubani owenza lo nto embi umethi imoto kithi ziyaxoxwa laba futhi babengigxobela imoto abantu bayishisa imoto ezikithi zakithi bayishisa ziyinqwaba lapha emva kalokho ngalanda ama-security namanje ikhona sengaphezulu kwalo 15 ngathatha imali yakithi ngahamba ngoyithenga ngaso leso sikhathi ngifuna ukubapruvela ukuthi ayikho imoto exoxwayo iy'moto ziyathenga ngayibuyisa zonke zikhona zonke lezo moto iy'moto uma kuthiwa kugxoba iy'moto ungagxoba kanjani iy'moto ey'la ko-20 bangaphumula khona lapho bahamba balanda amaphoyisa ayingenela khona ngisho lapha eGabha khona ekhaya disarma amagadi kwathiwa kuney'nkabi la ey'phatha iy'bhamu ey'nkulu bayisesha ibhamu bathola zi-right bahamba ba-check-a ney'moto zonke bayitheka i-engine yonke into namanje zikhona angikwenzanga lokho ngoba ngiyisilimo ukuthi ushiswe iy'moto manje ngesonto elizayo ngihambe ngiyothenga futhi iy'moto ezinye engaphezulu kwalezi abayishisile ngangizela ukupruvela bona abantu abangenangqondo abazi ukuthi umuntu wetekisi ucabanga nje otherwise ngahamba ngakhipha imali ngihamba ngothenga ezinye okunye okugcina namanje kuyiphutha zonke lezi zinto ey'shiwo mfowethu iningi lazo ngoba ubufakazi into ebalulekile uthe ubaba kuwena Menziwe manje kusho ukuthi ekhulunywa ubaba hayi angiwubaba manje kade ngibhalile la uSigode ethi sengile ko-Vryheid ngizophazamisa intuthuko khona noma ngizodla imisebenzi khona
ekubeni eFriday ngahamba ngithunywe usonkontraka owayithola umsebenzi lapha. In fact wangibriefa before eyoqala ukusebenza wathi Biyela ngoba wena owaziyo ngezistructures zomabhizinisi la KwaZulu-Natal awungilekelele ngabafowethu abasedumbe naseFriday kwakunomsebenzi engingawenza umgwaqo ukuthi ngikwazi ukuhlangana nabo ukuze ngibanikeze amathuba ukuthi bekwazi ukusebenza. Ama-CPGs wafanele beyithole kwa-advertise kwase-appointwa iy'nkampani abangazazi. Emva kwalokho bakhala isililo mase bekhala isililo seka-appointwa iy'nkampani abangazazi bafuna ukuvimba inkontraki. Usephinda lo muntu uyangibiza uthi hayi laba bantu ngababiza ngathi asihlaleni phansi before kuqala ukusebenza. Njengamanje seka-appointwa iy'nkampani bathi abazazi njengamanje sebefuna ukuzovimba umsebenzi bayenzelani lo ngoba laba bantu ngababiza. Uphinde utshela mina ngiphinde nami ngibuyela kubona-ke ngiyabatshela ngithi ngiyayibona into esiyenzeka seniyakhala manje lithi la sekufakwe iy'nkampani eningazazi kodwa nina nanikeze opportunity yokuthi wozani kuzoxoxwa ukuze nithole indlela yokusebenza ekayo. Base bethi hayi siyayibona loo nto sizozama ukuthi siyilungise sebezama ukucoordinate ama-meetings belungise lokho. Emva kwalokho kodwa ngabe sengithenda mina sengibhaliwe abanye babo lapha bezwe ukuthi sengikhuluma udaba lapha bavele bangibhala lapha ku-Facebook bathi hayi awusese-Vryheid ke manje sezobheva khona umsebenzi angiyenzi lokho mina ngimala ngicetshwayo nginelungelo lokubhenefit balayikhe ngicetshwayo banelungelo lokubhenefit. Akekho umuntu wala ongenalo ilungelo lokubhenefit entweni yala. Umthetho lo osho uhulumeni waseSouth Africa othi there is nothing about people without them. Konjalo. Yeah. Uthi uhulumeni akube njalo. Yonke into noma intuthuko elethwa kubantu akube yibona abantu abadecideayo ukuthi bafuna ukuthi intuthuko ize kanjani kubona bephinde bebe ingxenye yabo. La khona abantu bedeprive wakhona ukuthi bebe ingxenye yalowo ntuthuko noma i-development. Ngelona iqiniso lelo. Ngelona iqiniso. Ukuthi kuqhamuka abantu abahonga lonkulu noma abayini sekuthiwa sebezovimba ayikho into enjalo. Abafuna into ngalonkulu. Ilethwa kubantu usuke kungeyabantu. Mina abantu engixabana nabo abantu abanjalo ukuthi uma kube kunentuthuko iza endaweni noma la eza khona kungeyabantu bese kuba nomuntu oyedwa ozothi seko yakhe cha asisebenzi kanjalo. Cha Fokabiyela Menziwa siyabonga kodwa ke ngicabanga ukuthi indaba online nalo munye uthe ubani usigodo bezwile nabahlale eSouth Africa cause I know this is currently being recorded izotholakala na ku Clean Governance lapha kwi YouTube channel yethu izophinda futhi itholakale na ku Facebook izobe live le discussion esibe nayo mfethu. Siyathemba kodwa ukuthi no Menziwa nizothola ukuthi nidlule kulento nibe nokubambisana nikwazi ukuthi nisebenze. Angikuvali kodwa ngiyafisa ukhansela naye ukuthi Nkosi yami uselinde more than an hour akwazi ukuthi aveze ilaka lakhe ngoba naye kuthiwa ama-cold room akawabheki manje akufanele igama lakhe ebe ephinda abe usibonde endaweni lihuduleke phansi mase kuyaphelela. Khansela sawubona uyaphila. Angibingelele Uyaphila Menziwa? yala ngiyaphila Mbumbu cela ngibingelela kwipanel ngibingelele nabo bonke nje abantu ngiyabingelela Mbumbu. Mfethu wangena kabe emidlalweni wamaxoki ipolitiki yini bathi wenzana ama-cold room yini abathi uyayithatha? Hayi Mbumbu khona into engifuna ukukutshela yona ukuthi yabona uma wajabulela imvula
ufuna ulijabulele nodaka ungathi mawuthanda imvula bese uthi udaka alufuni vele makwe-1 izulu uzongcola mfowethu hayi ke ngicabanga ukuthi uzokuphendule konke kodwa ama-cold-room awathinti wena room nje ikhona i-cold room isegcekeni nje manje ekhaya uyasebenza uyahola wayithengela akusiyo ngisho yami kade wethu ya ihlala kumina ngoba mina ngine-van odadewethu banemoto ey'ncane mayiqashiwe-ke baye befonela umfana ayithathe hambe yosebenza so nje ukungcoliswa-ke uyawazi-ke lo mdlalo esikuwo ukuthi unjani owamaxuki hayi angiwuhaleli nina nje engibona ukuthi hayi kusho ukuthi ney'nkunzi impela yini umenzi wala ongenhla kwena uvika indodana ubhuti vele indoda ezwakala ikhuluma kanje ngeke ungayibizi ngobhuti kusho ukuthi ibona